ngiyabonga ukuthi sanibonani. Yimina ngicela uDJ uJami Dlamini ngoba ngisho isiqephu yazi ukuthi bengiyithanda kakhulu le ngoma. Wazi wathi ngoba ngiyithanda le ngoma kumele udlule ku-music video wayo uthi nje shu engibhalela ku-WhatsApp. Ngicela ukubingelela inhlonishwa elisiwa Arts and Culture umnumzane uKhawule. Siyatholela baba ukuthi ube kanye nathi. Sengibona ukuthi isikhawu eningi mhlaba silahla njalo lapha kukuhle ukubi awuphuthwane ukhulu lokho siyanothisa kakhulu. Uma ukhala ngebhizi ukhala ngayo babanye kodwa uza kuthina akazukhala ngebhizi uza kuthina. Ngibingelela amaciko akhona, ngibingelele amavulandlela, ngibingelele abafowethu abagidayo kuthiwa bayabetha amagidangoma. Sithi amadenza ngoba bathanda lelo gama lesisikhathi. Bese ngibingelela nina nonke njengoba nigcwele nithe phama ube kuthiwa benengani ngabe lo mcimbi wenziwa namhlanje awubangempumelelo. Kodwa ngeke sikwazi ukushaya ihlombe ngoba isimo esihlangene ngaso asikuvumi lokho. Ufishane engizokwenza la ukuthi ngizomemezela isamba ethe abaculi bahlanganisa namanje sisahlanganisa. Ngifisa ukusho lokho namanje kusahlanganisa. Kodwa before wenze lokho ngizocela ukukhalisana kakhulu nomndeni wabamthunu, ngikhalisana kakhulu nomndeni wakwaDlamini okusehlele besingakulindele. Akekho futhi obengathi ubehlelile ukuthi namhlanje siyohlangana kanje, sihlangana neNkosi yaMagcokane. Kubuhlungu, akamukeleki, ukuphumula ukuthola kuphela amawulele ekuseni uqhuba kulo buhlungu olale ubuzwa. Ngithi asiphephisana leli sonke ngoba silimele sonke. Kusiceli ngizothi nje kafushane ngichaze ukuthi ngimazeni kanjani. Kusiceli ngimaze ngale ndoda yakwandlovu uThuthani. Ngoba ubembiza ngomshaka wakhe, uyena uberekhoda, uyena ubephethe izinto zakhe zonke. Into indlela esiphila ngayo noThuthani, into mayikholelwa kuyona nami vele isondele kuyona. Kanti-ke uSiceli ube nethalente elisimanga, wathi uma emethula esho ukuthi nomfana wakubo okanje kwaba ukuxhumana kanjalo noSiceli kusukela ngalezo khathi. Sahamba ngaze ngababiza kuthiwa basezwana noDuma kahle, ngaze ngababiza endlini ePitoli bobabili. Ngathi abazongivakashela nomunye angangamtshela ukuthi uza nomunye. Kodwa abantu uma befika akaze kube bikho inkinga, kwahlalwa kwamnandi kwaze kwahlukana ebusuku. So ngifisa ukusho ukuthi silimele kakhulu Gatsheni. Ithema ifika imfana yakho emculweni, kunama-interview anolelwanako bewenza. Wale kusho ukuthi abaningi babengafunda sebesigaba leNkosi yaMagcokane, bemthuka abanye abalandeli kuthiwa khona ngeke uzike ndawo naleli gama alisebenzisayo. Kodwa waphikelela akaze ashintshe, namhlanje uze wahamba eNkosi yaMagcokane. Bengithi uMdumazi uzoba khona ngoba umazi wami uSiceli mazi ngale ngoma ababeyicula ethi le babeshaya ngobili Siceli esemncane. Bengithi uzoba khona ngamazinyo eshaya ngobabili. Ithini? Angeyisho. Ithi nginecala weNkosi yaMagcokane, necala kuthiwa icala lami ingoma. Yayazi lo ngoma? Ngingomunye owathinta uGatsheni. Ngithi hayi sengizwa ngathi uSiceli secula nawo umuntu. Sefichara wonke umuntu. Gatsheni Vimba ngingomunye wabanomona ngoba ngangibona ithalente alalo ngifayeke bazomqeda ushukela lo muntu. Kanti angazi ukuthi uSiceli inkinga yakhe ubengakwazi ukunqaba. Ubecula nawo umuntu noma kuthiwa yivula lesifika manje umusa uSiceli icula abakana umsebenzi. Uthi studio isound engayijwayelanga ubengakwazi ukunqaba. Kanti asazi ukuthi vele isikhathi sakhe besizoba sifishane
Amashow akhe awenzile mahle kakhulu besingazi ukuthi uwenza ngenhloso yokuthi mhlambe khona bemtshele ukuthi lo muntu uyabalekisa. Eyokugcina nje enze Canvas City wazi angazi njengoba kubona umcimbi wenzekile namhlanje, izolo besiye khona basiceli siyobheka indawo la azofihlelwa khona. Ngafonela uNtizozo ngifisa ukusho lokhu. uNtizozo nanga ngathi mfowethu sibambe kulukhuni, sibambe lapha nalapha, ucela ulekelele. Wagijima size sahlukana ngo-12 ebusuku efonini kuze lo mcimbi wenzeke, namabhena nje aqeda ukufika nje manje angene kanye namanje. Ngicela sibonge kakhulu mfowethu, awusebenzisanga ukuthi ngoba uyena umaskandi, kodwa uze nge-umbrella yale yabhena elapha ebizwa angifone kuyigame oyilungu isifa ziloma kakhulu. Ngomsombuluko ngesonto ngiye ngaxhumana noSomnandi ukuthi ngafona noSomnandi, wathi kuba ngiye ngithinte wena makunje esibonisana ukuthi senze njani. Ngathi mina sivulele igroup si-edoka amaciko, sacela ukuyezana ukuthi akasipedele wonke abaciko ngoba iwona awaziyo badizayina kuyena. Amaciko angena, amanye saswafaka eshayo left egrupini. Ngiyakusho lokho ngamabomu, khona ngeke egrupini ayishayo left. Hayi baningi nje abashayo left abena. Abanye babenikela beshayo left, abanikela kubo. Abanye befona eceleni igezane bemgwajisa. Asikho-ke lapha. La sikhona sisetheleni siyabonga kumaciko alolisandla. Amaciko angewona kamaskandi, zinhlangano ey'khona njengoNyathi Foundation, abaholi abanye abakhona abakwazile ukuthi bephose ezivaneni ebesifonela bona abahleli bemicimbi, abanye oproducer, abanye abaculi, abanye onjiniya, abanye nendatheni ngizwile ngekukhona uhlelo oluhlanganiswayo oluhlanganiswa amagidangoma oleya kwamthunu, nabo bayanikela, bayakwenza lokho. Ngifisa ukusho lokhu noma ngingazi ukuthi ngikusho ngaphezu kwasiphi isisekelo, kodwa ngithi khona into ethanda ukusho ukuthi uma besimthanda ngempela siqinisile masithi besimthanda, umuzi wakhe awushiye ungaphelile kuyomele uqedele. Mina ngiyobona ngomuzi wakhe awushiye engawuqedelile, usuqedeliwe ukuthi uqede nemthanda ngempela. Ngiyaxolisa ukusho lokhu, ngikusho elisini, anginasekelo, kodwa ngiyasho ukuthi uma besimthanda ngempela qinisile, akukwazi ukuthi songaba yinciwa umuzi wakhe ewushiye esewakhe esewuqeda. Besibangakele igama lomnumzane, angaziwa kanani yena, kodwa bethi nje umnumzane, uma ngikhuluma athi akushiwo lokho umnumzane, angazi ukuthi uzawushaya obelenza lolu hlelo ngabe emsini uthi bakugada beleshaka. Hayi angayithola lapha. Sifisa ukubonga kakhulu kumaciko nabo bonke sengibabalile abathi banikela kulokhu kuzoshintsha. Imali sicela ukuthi yonke siqoqayo siqoke inkampani yabangcwabi ezongcwaba uSiceli kanye noBhuti. Sathi lo mnikelo esiwunikelayo sizohambisa kumngcwabi esimqokile. Sasicela-ke lo mngcwabi ukuthi uma kukhona igebe liyosala usiyohlangabeza kuhlangana phakathi nendawo. Wavuma lo mngcwabi amathole funeral.
iwona-ke amathole funeral esithele umnikelo oqoqayo sizohambisa kuwona. Angeke ngikhulumele ku-MEC ngoba ukhona usazokhuluma la, uzoyikhulumela yena njengomuntu ophethe uhulumeni ukuthi bona lo uhulumeni bazokwenza kanjani. Kodwa sikusho uSibu uzonqatshwa njengenkosi, njengenkosi evele inkosi. Kamaskandi Umnikelo usaqhubeka usangena. Okwamanje imali esangenile is 230,000. Isaqhubeka-ke isangena okwamanje.